Hheyi webafowethu asiyikhande ziyenzeka. Hheyi nangu umfana omncane uLokbatman lapha. Ibhunu washo njalo uNakhosi. Hheyi umfana omncane lapha ngathi uzobhekana nengwadla impela abafana. Uzomele akhwele umqansa next season. Umfana omncane impela uyabalisa umfana omncane uthi it is good to be a Kaizer Chiefs player, but it has been a bit tough for me not playing. There is a lot of competition in the team. So what I have to do is to work hard on the field. Yabona umfana omncane uyakhala abafana lana. Njengoba-ke nazi ukuthi Kaizer Chiefs kunabadlali ebafunayo kule position ayidlalayo. Yabo ayidlalayo engicabanga ukuthi nguye noVelibhayi. Ayi bazobhekana nengwadla impela abafana, bazobhekana nomqansa kule season esiya kuyo engicabanga ukuthi kungaze kufikele ekutheni belunwe. Yabo ngokubuka kwami ngoba i-Kaizer Chiefs mangagcina ithola lo mahlambi loya engicabanga ukuthi ngoba udlala le position edlalwa nguye uVelibhayi nayo le ngwenya le. Kodwa umfana ubuye abe striker uphinde abe iwinga. Engicabanga ukuthi engaphunyukiswa yilokho. Kodwa-ke njengoba nazi futhi iphinde i-Kaizer Chiefs yapromotha uHlongwane kule season lesiya kuyo ngoba ngizwa kuthiwa ba-train-a nayo-ke i-team endala yabo. So engicabanga ukuthi umfana omncane uzoba nomqansa impela le season ezayo bafana. Uyoba uyobhekana nengwadla yabo. So ngoba nje Chiefs ifuna kukhona umfana lo odlalela iSikhukhula United oyiwinga nayo bathi ubani Mahala something like igama lithi libe kanjalo yabo. So nje intwana encane ngibuye ngiyizwele bafana ukuthi ngathi izophuma bazoyilona umfana yabo. Ngibuka ngathi bazomlona umfana omncane mawukuthi ucoach lo ozayo ngeke ebe semaplanini akhe yabo. Ngoba engicabanga kakhulukazi futhi ukuthi sigcwele ngama-youngster kakhulu ngoba kusesenoDuba futhi yabo. Engicabanga ukuthi uDuba ungomunye wabadlali esingeke sambeka ebhentshini ngoba mayingenile uyakhona ukukora igoli esomkhumbula ngalo yabo. So igoli lakhe uDuba liyabaluleka noma i-assist ayenzayo iyakhumbuleka yabo. Engicabanga ukuthi umfana omncane lana uBathman ngibuye ngimzwele kodwa-ke kuhle ngoba phela usesene-chance enkulu ngoba elapha ku-Kaizer Chiefs ngoba baningi abadlali ababuye befise ukugqoka leli jezi and wabuya wathatha inamba enkulu, jezi number 11 yebo. Engicabanga ukuthi kule season ezoqala nje umfana kumele asebenze ngakho ukuyikhandla njengoba esho lapha ukuthi hhayi uzosebenza ngokukhulu ukuyimisela ukuthi aphinde abe kule starting line-up yabo. Ngoba ezinye izinto zibuye zibe nzima uma behambiswa o-coach laba bebevele bekhona ngoba kwabanye babadlali khona abadlali abazobe bedlala kodwa uthole ukuthi manje ka-coach akamfeli umfana yabo. So asithandazele nje ukuthi umfana omncane abe semaplanini ka-coach ofikayo yabo ngoba mengangaba kuwo engagcina umfana imlimaza lento, yamlimaza kakhulu. Kodwa kasibe nethemba ey'nganeni zakwethu ukuthi uLukbatman sombona next season aphefoma the way ayiphefoma ngakhona ku-Cape Town Spurs. Ngibonge isandla edlula ikhanda ey'nganeni zakwethu.